Siphinde futhi sibingelele egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi uyabusa kuze bephakade. Yena yedwa owafa wavuka. Bengaba khona abanye uJesu abashoyo neBhayibheli iprofethi lelathi enziwe zokugcina kuba noKristu abaningi bamanga. Sesibabonile. Angekho ke lapho ke. But sinibingelele egameni lika Jesu lo owafa wavuka oyindodana kaNkulunkulu phezulu konke. Inkosi yamakhosi, inkosi enkasumulo, inkosi enhle, inkosi engcwele, inkosi yokuthula. Isebenza ngokuthula inkosi yamakhosi. Ayifuni umsindo, ayifuni isiphithiphithi, ayisifuniselo ya. Bonke abakholwa inkosi uJesu abantu bokuthula. So ke ma umuntu ethi nje ukholwa inkosi uJesu Kristu, kufanele abe nokuthula ngaphakathi emoyeni wakhe. Abe nokuthula even nabantu ahlelisane nabo. And ukuthula ubona ngakho ukuthi ukholwa uJesu weqiniso ngoba unokuthula ngoba uma unomoya ongcwele, uma unenkosi uJesu umukela umoya ongcwele. Umoya ongcwele isithelo sakhe asivezayo ipeace, uthando, ipeace, bekezela kanjalo kanjalo. Galatians chapter 5 from verse 21 to 23. Sinibekela kulelo gama ke bazalwane, sibuya no part 2. Ngifisa usho lokho mhlambe ngingakadedeli umfowethu la ithuba ukuthi siyathandaza abazalwane. Manibona nje thina iTheocracy Networking Embassy. Manibona nje ama-video onke siyathandaza. Before sikhuluma nje basikhuluma nje. But asiuveza umthandazo because sisuke sikhuleka kubaba wethu sezulwini owazi inhliziyo zethu. So esiqhamuka sesikhuluma lana masiqedile futhi ukukhuluma siyathandaza futhi emva kokuqopha, emva kokurecord siyathandaza mase siphumile lana escreenini. So ke ngifisa ukuthi nginikhuthaze nani bazalwane. Manilalela, mawuvula nje uchofa lapha. Thawu nansi inkonzo, nansi teaching, nansi message ngifuna ukuyilalela. Mawuthi umonqolo yakholela ukuthi uyilalele. Then before uyilalele thandaza. Thandaza ucela uNkulunkulu akusize, uthandaze nendlela umonqolo azokusiza ngayo. Then masuqedile usuyilalela wayiqeda, uphinde futhi uthandaza. Usuzule lokho okuzwayo. Seyihlambulula abazalwane seyingcwelisa egameni lenkosi yethu uJesu. Ngoba khonto oyibonayo la ku YouTube noma lana kukozana kuma channels lana ku social media mhlawumbe ungayi-understand, ugcina ukukhuluma ndlela thile, ugcina ureact ndlela thile and usala ungcolile futhi. Lokho esithi siyakwenza ukuthi siyahlambulula silungisela kuya Jesu ukuthi akwenzeke kuwena. So kanti akusikhona ukuthi ngoba lokho okubonayo ukuthi kuyacasula vele, ingenxa ukuthi wena awumcelanga umoya ongcwele ukuthi akusize, akulekelela, akuguide, akwambulele. So into ebizokusiza usathana etwister bese eyipresenta kabi kuwe, then ke bese kushiya nento engekho right kuwena, usungcolile ngemva kwalokho. So ke siyahlambulula abazana egameni lika Jesu. Sithembisileke ukuthi sizobuya no part 2 kulobo bufakazi buka brother Motlatsi egameni lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ngaye. Mhlambe ke inombolo yakhe yocingo sisaqala nje 072 27 611 57. Ngenzela ukuthi mawungayitholanga egcineni mhlambe ke iziningi izimo ungathuthi kuze kuyaphazamiseka. Kanti uzobona le video uhlangane nayo umoya ongcwele akholele kuyona, mhlambe usuyamdinga o mhlambe udinga nami. Mhlambe mina ngithola ukuthi ke uthinte yena ke egameni lika Jesu. Okay. Siyabonga kakhulu baba, siyakubingelela futhi siyakwamukela egameni elihle lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyajabula kakhulu. Ufakazi bakho mangibulalela akusibona ufakazi ukuthi ungaziwa umuntu oyedwa. Ngoba khonto okuyenzayo mawuthula ulalele. Ubufakazi ukuthi buzwe khona abantu abakudingayo. Khona abantu obuqonde kubo. So ke mhlambe nawe lapho ulalela uthi hayi angibudingi ubufakazi, kunjalo nje empilweni. Ukhona umzalwane uNkulunkulu ayomletha nobufakazi obudingayo wena. Kodwa lobo mawuthi wena ubudingi bakhona ababudingayo lobufakazi. Siyabonga kakhulu ke brother, sicela ukunikeza ithuba egameni lika Jesu. Okay, ngibingelele lonke abazwe abangcwele bonke nabazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele nobaba uSibiya futhi. Amen. Ngibingelele bonke abangcwele bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu bazalwane, and into engizama ukuyigcizelela ukuthi asikholweni uNkulunkulu, asikholweni uJesu, sikholweni through izwi lakhe. Amen. Okay.
njengoba bengisachaza lapha ku part 1 ke baba uSibiya ke ne Yes baba. lapha mangichaza ku part 1 lapha ke ne Yes. ukuthi ngasithola sengibackslide. Okay. Ngasithola sengisukile enkosini Ngenxa ye confusion. ngenxa ye confusion Okay. engangibhekane nayo ngaleso sikhathi. All right. Okay, 2019 okay ngahlala ngakhonza. Ngingasathandazi, ngasafundiswa, ngasaviphi isikhathi seso. Sengihleli nje. Angisanandaba noNkulunkulu ngenxa yala confusion leyo. I-confusion ukuthi abanye bathi funda esikoleni ukuze ukwazi ukuphumelela ngoba education is the key of success. Bathi of success. Okay. Ngapha abanye bathi uNkulunkulu ukudale kanje unique noma ongcwele futhi wakufakazela lokho kuwe wakhuluma ngqo kuwe. Manje awusazi mina uthathe kuphi ngoba laba bangabazali basindisiwe futhi bangabaholi bangabafundisi. Ngapha futhi umzalwane usindisiwe ovumelana nomoya ongcwele. Manje wena njengomuntu osemncane awusazi ufuneka wenze njani. Wagcina ubackslide-ileke. Ngigcina ngibackslide. Okay baba. Okay, ithe mazithi 2018 2019 ngayihlalela ngayiphilela nomali ke. Okay. Ngaziphilela lewe benjalo. Impilo yasezweni. Impilo yasezweni ke ngaphila lewe benjalo ukuphila ngakho. All right. Mazithi 2020 isikhathi sekaqala lento ye COVID-19. Okay. Ke mayicala lento ye COVID-19 ngaleso sikhathi leso ke ngasithola nje nakhona siphila ngiyiphilela nje. All right. Angikhonza uNkulunkulu ngiyiphilela nje normal nje abantu bajolo ngenza izinto ngesikhathi sami ngenza izinto ngendlela engifuna ngayo. Yeah. Uyiphethe. Uyilawula. Awunamthetho kaNkulunkulu usabayo. Engisabayo. Izinto oyithandayo ngesikhathi osithandayo noma yikuphi. Mawukuthi shela uyashela. Mawuthamba uyocatsula ungashadile uyocatsula ungashadile. Mawuthi phuza uyaphuza. Mawuthi bhema uyabhema. Mawuthi qamba amanga uqamba amanga. Mawuthi thatha idlozi ukhulume ngedlozi wenza yonke into nje. Mawuthi uyafaka lapho uyaphike lapha. Uyayibona Uyesihogweni noma ungakwenzanga konke wena. Uyayibona. So okay 2021 2021 khona le iphoyisa lomlungu adibana nalo. All right baba. Okay. Le phoyisa le lomlungu Emva kwe-COVID. Emva kwe-COVID. Okay. Le anibese ngiziphilela lewe ngifuna ngakhona. All right. Bese ngenza lewe ngithanda ngakhona. Hlukene noNkulunkulu. Hlukene noNkulunkulu. Okay. Le iphoyisa lomlungu but angifuni ukulisha igama lakhe. Okay. Wenza kahle baba ungalisha kunankinga. Yeah. Elinye iphoyisa lomlungu so. Yeah. Le phoyisa liphethe yini? Babiza namaphoyisa bathi ama detective. Okay. Ama detective. Abaseshi. Yeah, uphethe ama detective. Okay. Laba basesha, uphethe laba gcwele private. Okay. Yeah, uphethe bona laba. All right. Yeah, uphethe bona laba. Okay. Investigators. Yeah. Okay. Yeah, uphethe bona. So lelo phoyisa lelomlungu lela ne. Okay. Mangidibana nalo nakhona kakenzakalani. Wayewise ilena iwallet shop. Oh. Emall mhlambe noma eshop nje. Shop hayi shop Edolobheni. edrobheni. Okay. Wawisi wallet. Lomlungu lo. Lomlungu. All right. Ngamgijimisa ngayo umnika. Okay. Lapho bengasana next kasokuphela ivini naliphandle baba embekele yona. Okay. Ngaleso sikhathi. Ubroke lapho. Ibroke lapho. Okay. Ngayomnika ke. Le wallet lena inemali phakathi. Angizange awazi awuyivulanga. Angizange ngivule. Wayithatha wathembeka. Ngamnika. Wamnikeza lo mlungu. Ngamnikeza. Okay. Iqumbile. Iqumbile yona. Okay. Wathi kimi cela unginike ama number wakho. All right. Ngamnika ke ama number wami ke. Thina sengimnikile ama number wami ke. Ebusuku wafona. Okay. 2021. All right. Wafona ebusuku. Wathi sidibana. Okay. Following day yakhona sadibana. Masidibana
ngayohlangana naye ke sidibana ke wangijabulela ke alright nami ngimjabulele ke hayi sicoce lapho ke nakhona ukuza kwakhe ane ubheka into emangazayo ukuza kwakhe angazi ukuthi ngiyocala ngikhulume English ngicalaphi ngigcinephi akwazi ukukhuluma isiZulu akakwazi akakwazi okay okay angazi ukuthi English ngicalaphi ngigcinephi okay ane ithi mageza lo mlungu loya ne okay ithi mageza ke ne wathi good morning akusekuseni la okay ithi good morning hey uthi good morning manje okay ngacela omunye umuntu ke alright ukuthi azongizwela ukuthi uthini okay lo muntu lona ke wathi hayi uthi sawubona okay so lo muntu lona ke yazi wathini kimi ke ne wathi hayi tshela lo muntu ukuthi wena awufundanga ukwazi ukufunda okay ngathi English mele ngiyikhulume like it or not okay mele ngiyikhulume okay ngaya kuye ke so ngabuya ngathi mina good morning okay wathi morning yeah ngathi angibuza wathi how are you ngazithola mina sengithi I'm fine okay alright ngazithola sengithi I'm fine ungazi ukuthathaphi ngazi ukuthi kusukela laphi kubeyaphi ngazithola ukuthi I'm fine yeah hey ngithi hayi man why manje nakho manje sengiqala ukukhuluma sengicala ukukhuluma wathi kimi lesi mamela ngibonile ukuthi uthembakele and kunento engiyibonile ngawe you are a chosen one washo njalo uyisalela awusazi njalo isigesi angisazi kodwa uyamuzwa manje ukuthi uthini ngiyamuzwa ukuthi manje uthini makathi you are a chosen one yeah okay I'm a chosen one shoot ngikhethiwe okay uyaku-understand lokho akushoyo ngiyakuthola manje okay ngithi shoot ngikhethiwe yeah ngithi okay hey ithi ngichubeke imlalele okay ane okay sikhulume ke athi ufuna ukunginika umsebenzi umsebenzi lo afuna ukunginika wona umsebenzi ukuthi ngibe inform okay umuntu onjani oyi-inform umuntu oyi-informa like bathi umuntu oyimpimpi umuntu oyi-spy okay like bahlukile ngithi bahlele kanjani kunalabo abareporta i-crime bese impimpi yilo oyophenya okay uyapimpa nga bese aphinde ayophenya ayo investigate uyahamba uyophenya isimo icala elithile noma isimo esithile uqala phenye aqala phenye eqala athole ngaso mase lokho athole aphinde futhi azo report okay aphinde futhi ampimpe futhi ma kunabantu kufanele abampimpe ngaleni okay alright okay basebenza kanjani okay so le phoyisa wathi kimi ufuna kusebenza nami ngoba mina ngithembakele okay ngenxa ukuthi wamtholela isikhwama wamnikeza uyamangala ukuthi kusekhona abantu abanjalo more special isikhwama somuntu omnyama omhlophe ngoba inkolo labantu abaningi evela kusathane abamnyama bayikholwayo lento ukuthi anginankinga utshontshela umlungu yamanga la kwasathane imfundiso bonke basho kanjalo iningi labe kodwa wena umnyama wakwazi ukuzomtholisela ngamnikeza so manje usekunikeza umsebenzi manje ngokuthembeka kwakho nje wanginika umsebenzi awufundile akabuzanga certificate mina ngamtshela ukuthi awufundile ngamtshela manje yaqasha kodwa ngathi mina I didn't go to school
because I was lost my father, and my father's brother, he was arrested that time. Okay. That's why I leave school. But akudingi konke lokho. All right. Yeah, just mina ngidinga wena. Yeah. Uzosebenza nami. Yeah, because you are chosen one. Because you are chosen. Yeah. Ngathi okay, it's fine, I will try. Okay. Yeah, ngasho njalo, it's fine, I will try. Okay. Usuyasikhuluma manje isingisi? Yes. Akekho kufundisile. Akekho ungifundisile. Uthe nje fanele ngisikhulume isingisi like it or not. Ngempela siyakhulumeka manje. Siyakhulumeka. Uma ucabanga uyithathaphi lonto? Hayi mina ngwathi ngasizwa uNkulunkulu lapha. Hayi ukuthi ngathi wasizwa uNkulunkulu. Ngasizwa uNkulunkulu. Because uyafundisa ilimi uNkulunkulu. Thank you so much. Ngasizwa uNkulunkulu lapha. Yeah. Okay, ithemba kwalapho ke ngathi don't forget, I don't know how to read. Okay. I don't know how to write. Okay. Don't give me izinto ezobhalwa. Yeah. Okay. Don't worry, I understand. That one I'm gonna show you. It's very easy. Okay. Okay. Sihambe station. Okay. Mase station lapho ofisini lama investigator. Yeah. Angibonise ukuthi lama camera asebenza kanjani. Yes. Ukuthi mawufuna uyo trigger isigebengu. Okay. Mele usebenzise lama camera lawo. Okay. Wangibonisa ukuthi asebenza kanjani. Okay. Wangibonisa ukuthi nale phone isebenza kanjani. So ithe mangibonisa kanjalo ne. Kunale camera bayifakayo la. Okay. La. All right. Like la. Yeah. Esifubeni. Yeah. Okay. La. Like uthumela uxoxa namuntu kanti yakuthatha yakvidorize. Okay. Okay. Like bavula imbobo anikhona into bakufaka yona ngapha ukuthi if any mistake babakudubula. Yes, but in bulletproof. Yes. Okay. So bakufakisa yona ngaphansi. Okay. Bese bavula imbobo encane nakunele jisilile. Bayivule bese ikhona ukukhipha. Okay. Camera. All right. But angeke uzuyinake masikhuluma kanjalo. All right. Okay. Ngeke uzuyinake. Okay. Kuza kahle. But izokuveza ulokunjalo. All right. Okay. Uzomsesha njalo umuntu. Jo uyakhuluma ubhizi umuntu uyakhuluma kanti la niyamthatha lento yamrecord. Yamrecord. All right. Okay. Wangifundisa kanjalo ukuthi sisebenza kanjani. But ngayithola sengiyibambile. Ngasithola sengiyibambile. And nami sengiba excited ke ngalomsebenzi loyo ke. Sengiyajabula ngalomsebenzi loyo. Bese uNkulunkulu avele ke. uNkulunkulu makavela uthi kimi uyabona izathu engivume ukuthi usebenze ngale phoyisa yini. Because ngifuna ukukuvezela ukuthi mina nginguNkulunkulu. Okay. Akukho ngehlulayo. Ngaphandle kokufunda. Yes. Ngaphandle kwedificate. Ngaphandle kokukhuluma ukwazi isingisi, ukufundela isingisi. Kodwa utholile umsebenzi. Nako ukutholile. And abangawutholanga abafundile. Ilaba wena usutholile wena. Qhubeka ke baba uNkulunkulu uzokukhombisa. Washo kanje kuwena. Wathi ngifuna ukukuvezela ukuthi mina nginguNkulunkulu. Okay. Ayikho into engangihlula. Okay. Ngifuna ukuveza ukuthi ngadala unje. Okay. But angikuthandi lo msebenzi owenzayo. Washo kanje uNkulunkulu. Angifuni umsebenzi owenzayo. Okay. Bengikhombisa amandla nje. Ngiyakuvezela amandla ami. Uselapho ke baba ungakaqhubeki. Bazalwane siyafunda lana. Ma umzalwane ethu ubufakazi kanjena, ufuna ukubuka isimo sakho. Ezinye izinto uNkulunkulu angithume zona lezo. Enye into uNkulunkulu angithume yona ilento yokuthi uNkulunkulu usidlulise kwi-permissive will. Ile umfowethu akhuluma ngayo, permissive will. uNkulunkulu uyamkhombisa but akuyona i-perfect will. Kodwa uNkulunkulu uyamkhombisa amandla akhe. uNkulunkulu umuntu mayezomsiza umqala lapha ekhona. Amcathulise ezenaye. Bese kuya ukuthi umuntu uyavuma yini. Now abaningi bayazi ukuthi ngawuthandaza umsebenzi ngawuthola. Ngathandaza esikoleni ngaphasa ngalokhuza nami ngofakazi walokho. Khona ikhatha phezulu kezabanzima khona ngifunda ngingafundeki nginama challenges athile. Yangiphendula inkosi ngagcina ngikwazi ukugraduate, ngagcina ngikwazi ukuthola umsebenzi.
nguthola umsebenzi kwi-private sector ngobufaza ngelinye ilanga lo lukhozana ngawuthola kanjani but uNkulunkulu ayikhombisa amandla akhe ngoba kubantu esesiya nabo ku-interview ngangiyogcina mina ukuthi angawuthola lo msebenzi but bonke laba ababethenjiwe bangawuthola watholwa yimina kwi-private sector enkampanini la ngizoba yi-manager khona yokuqala yomuntu omnyama kuleyo nkampani kufika lento ye-affirmative action ngo-1998 right ngaphinde ngawuthola umsebenzi kwi-public sector then uhulumeni walelizwe ngawuthola umsebenzi ngasebenza khona so kwakuyi-permissive will ngiyakwazi ukuzela ukudla ukucela umsebenzi uNkulunkulu akuphendule that was permissive will but uma umlalela kahle uNkulunkulu khona izinto akukhombisa zona akufundise zona ukuthi lokhu nalokho angikuthandi wena ngithanda ukuthi ube lana so ngikudinga kwi-perfect will so njengamanje uNkulunkulu ke akasakhulumi nami kuphela njengobaba uSibiya akasakhulumi nomfowethu Mohlatsi usekhuluma nebandla lonke wonke umuntu othi usindisiwe egameni kaJesu umntwana kaNkulunkulu akasadingakali kwi-permissive will usedingala kwi-perfect will i-perfect will yizwi kaNkulunkulu lodwa uJesu Kristu yena yedwa nomoya ongcwele nakho lasidingala khona manje ukuthi sibe sembusweni kaNkulunkulu ngokupheleleyo singaxubi nezwe uNkulunkulu ke wayesivumele and uma wabusa kahle ingqondo khona izinto uNkulunkulu akufundise zona oyifundile wena wangana ukuthi uyifundile kodwa futhi uma ungavuma manje ukuthi uphume kwi-permissive will ube kwi-perfect will uNkulunkulu uzokusebenzisa ngolwazi olutholile ukwi-system yalelizwe ukwazi ukusiza nabanye baqinise bengithi angicacisele lokho ubhuda akakushoyo njengamanje ukuthi uNkulunkulu wathi kuye bengikukhombisa ukuthi uNkulunkulu akukho ngehlulayo nami ngiyakwazi lokho uNkulunkulu engikhombisa yabona ngoba into engangiyazi ukuthi kufanele ngifunde kufanele ngisebenze ukuze ngiphumelele empilweni ngibe right wangivumela uNkulunkulu but wakhuluma uNkulunkulu ukuthi angikudingi lana wangasho ukuthi futhi angidingi wena kuphela kahle hle wonke umuntu okholwayo usindiswayo ukhishwe embusweni obumnyama afakwe embusweni okhanya so ukhishwe uhulumeni wezwe afakwe uhulumeni wasezulwini finish so ibandla liyabuyiswa manje liya restoration liya alignwa liya uku-align uqondisa ngezwi likaBaba uNkulunkulu lona lodwa ingakho uNkulunkulu eseveza ubufakazi obujeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyaxolisa ke baba ngicela ukuthi uqhubeke ke baba ngichazwa ile ndaba oyishoyo nami ngiyifakazela lento oyishoyo ukuthi iqiniso bakhona futhi nabanye abazoyifakazela mangobusa nje yabona mzalwane lapho ekhaya nje kulalele mangabusa kahle ingqondo yakho uzobona lento esishoyo nawe yenzekile kuwena so mhlawumbe ubungayinakile uNkulunkulu ufuna ukunakisa nje basikhuluma kanjeni so ke mawuvuma uzokwazi ukuthi nawe usize futhi abanye qhubeka ke baba so ithe makavela kanjalo uNkulunkulu wathi ngifuna ukubonakalisa amandla ami ngawe ngifuna ukubonakalisa amandla ami ngawe okay and wena awufundanga alright but lo msebenzi owenzayo wenzwa yilabo abafundile okay laba abahlele ema-ofisini okay laba ngezinex okay but wena uyawenza wena uyawenza and ithe mangivezela lo nto leyo ne ngathi hayi ithi ngichubeke okay waphinda futhi wangamlalela nangamlalela njengomlalela ngiqaleni ekhuluma uthi yeka lento kaAbet ku part 1 okay ngachubeka ngawuyenze lo msebenzi hayi abantu bakucala baboshwa amaphoyisa labe uniform okay labagcoka uniform amaphoyisa agqoka uniform okay bese nalaba bebona laba bama-detective okay ama-private okay kacala kaboshwa bona hathi kanjani man ngizoveza into ezinje uboshwa amaphoyisa ayaboshwa wena usuhambile wasesha wathola izinto ezithile ngathola izinto ezi-corruption ezi-crime ezenziwa amaphoyisa kwabiza ukuthi aboshwe lawo maphoyisa yes ngenxa ukuthi wena usebenzile wena ngenxa ukuthi ngisebenzile okay le phoyisa lathi kimi uyakhumbula ngathi ngikuwe ngathi wathini ngathi you are the chosen one okay ngathi serious ngathi you are the chosen one but yabazi labantu labafundile lababoshiwe lapha bafundile banama degrees diploma masters
banayo yonke inhlobo lomfundo yokufunda but lo msebenzi oyenzayo bona ubuyabahlula kodwa nokwazile ukwenza nako kwazile kuboshwe bona ngendaba yakho kanjani man kanjani awake understand ukuthi ukuba chosen kusho ukuthini kanjani ukuhamba noNkulunkulu uNkulunkulu ukukhethile awudingi ukufundiswa abantu you are chosen uNkulunkulu mayifuna ukwenza into ngayo izokwenza iphumelele noma yikuphi and uyakhombisa practical manje all right hey okay uqhubeke ke yabona uqhubeke yabona ngibe busy ngawo lo msebenzi loyo yona imali bengithola angifuni ukukhuluma manga ukuyithola yona bengithola mhlawumbe roughly ngenyanga bekuthola malini anithi mangabe itarget onikwa yona njengoba ngichaza kule ubufakazi 60 people okay maki 60 people bongaphuma boma 50 something thousand rand ngenyanga 50 and plus 50,000 per month eza kimi oh yeah nakhona bokudependa ngani ngokudependa ngokuthi le target abayifunayo yes uyarichile okay mangabe let's say akunamuntu oboshiwe ngalonyaka loyo bebakunika leyo nyanga leyo bebakunika boma 10 or bebakunika boma 8 uma uthola ngalutho but uzothola kanjani u8000 noma u10000 rand okay nakhona bokudependa ngokuthini bokudependa ukuthi usebenzisana nabo kanjani all right okay nakhona bokudependa ngokuthi awuyenzi ubuchomi nalamaphoyisa okay bokudependa ngalokho all right abaseshi njalo lapha abaseshi private investigators nangapha futhi lokhuzana amaphoyisa Amaphoyisa. bobabili abantu baqashwe uhulumeni oyedwa kodwa bane corruption bobabili bayabophana bona bazalwane kuba nezwela uNkulunkulu silethele iproof manje singadazi inkani bazalwane i-world system imbi negama liyazi to world into yezwe so akufanele wena nje umntwana kaNkulunkulu kubele environment mayithi uNkulunkulu asiphumeni ku-world system asiphumeni phakathi kwabo 2 Corinthians chapter 6 verse 14 15 16 uverse 7 uthi therefore come out from among them so that ngizonamukela nibe ngabantwana bami nibe amadodana namadodakazi ami uze uNkulunkulu asimukele sizingane zakhe yebo kodwa uzasimukele njengengane uzasimukele sizingane zakhe hayi njengengane zakhe asimukele sizingane zakhe kumele siphume phakathi kwabo singathinti into engcolile isystem lelizwe sonza ngecorruption uyabuza ubufakazi that's a proof bazalwane mayithi inkosi asiphumeni sihlambulule singcwelise umsebenzi owenzayo ufundele yebo but uyayazi corruption ekhona kule department kule field okuyona okay qhubeka baba so bokudependa ngalokho okay ithe mangichubeka ngoyenza lo msebenzi lona ke ne manguyenza ne ngichubeke ngawo vele thola ukuthi wona semphoyisa le le semphoyisa lelo manje selingifundisana manje selingifundisa manje ukuthi sokumele nyenze izinto ngamanga okay waqala ngeqiniso qale ngeqiniso bakunikeza u10000 8000 mongasebenzisa mongatholanga lutho kodwa nakhona futhi depend ukuthi ubusebenzisana kanjani nabo all right then uma urichelo le target ka60 kwabantu okwazi ukuba bahamba ubampimba uthola ko plus or minus 50,000 rand per month okay manje sebekufaka kwesinye isigaba ke manje sebek-introduce ukuthi usebenze ngani manje ngamanga okay bazalane neso amanga kabani kasathane uyise wamanga ubani usathane so ukuthi uyayithola imali but isystem ngibuya khona kuhulumeni bazalwane yabona ngithi Ephesians chapter 5 verse 11 ukuthi ningahlanganyeli imisebenzi obumnyama kunalokho nidalule so njengamanje siphumela obala because nathi besibambekile kulento sibaningi abantu esisebenze nabo sisebenza ngamanga mina babenze bengitshele mina uba ngangumsebenzi agriculture uma bekuzovotwa uagriculture minister akhiphe imbewu akhiphe omanyolo
yabona kuthiwa sambe sonikeza ama-farmers, small scale farmers kubizwa kanjalo abalimi laba basemakhaya. Uthothi siyakhona bethi sibiya hawu nizosikhohlisa la yabona nizoqamba amanga ngazathi nizosipha imbewu kanti nizokhankasa ngathi bayamazi ukuthi uminister ophethe lapha uyiliphi iqembu utshelwa abantu bengakholwa ifana nomhese nomkhonto uhlaba enhlizweni ngoba ngiyakholwa kusindisiwe ngiyoze ngitshele umuntu ongakholwa ukuthi uzoqamba amanga yabona uzosikhohlisa yabona nawe ngempela yabona unganikeza umuntu imbewu ukuthi uzophila ngazo ngoba amanga lawo kuthiwa sizoshintsha impilo zabantu kufanele sibaluleke la abantu bashintshe impilo zabo kufanele bakwazi ukwakha imizi bafundise ingane zabo ekhona zalelizwe bathenga imoto kufanele thina sizobakhelela just imagine teaspoon umkhelela imbewu umuntu nge-teaspoon nakhona lezo mbewu iningi lazo ngikhuluma into engiyaziyo zazi expire uyotshala lapha ukuthi meluleke imbewu lapha na ayimili kanti izinto expire uthengwe entweni bese ilahlwa vele kudlalwa ngabantu impilo isystem isebenza ngamanga. Ngiyacela msana ukuyithoba sihlambulule uyingcwelisa kungcono ulahlelwe ukuphila kwaleli lizwe ulahlelwe ikho konke udele konke ulandele uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Qhubeka baba ngiyaxolisa ukuthi ngikuphazamise ngifakazela lento oyishoyo baba. Yes. So ithi mase ngingena kuleso sigaba leso ke ithi sokumele ngiyochamba amanga manje. Sefuna ngiqamba amanga ke manje. Abantu kumele baboshwe for ngamanga manje. Khona kufanele baboshwe kodwa ngamanga. Niyezwa bazalwane? Okay. Thola ukuthi ke mina ngenze njani? Ngichubeke ya ane ngiphenye ane mangiphenya kanjalo ke ne abanye ngibathole bengithola la baseLesotho. Okay. Asebenza kanjani amanga lawo? Uyeza lapha? Yeah. Okay. Mangithola le yaseLesotho ngalaba baseLesotho ne. Yes. Nakhona ngibathola bebayagubha imine bebayoroba imine. Okay. Yeah, bebayoroba imine. Batholakala ke ne. Babatholakala ke ne. Mina ngayenzani? Khona into intambo. Angazi bathi intambo zogesi wasibona. Bathi copper. Okay. Ngaza ngale ntambo ngathi buya kubo. Okay. Ngasho njalo mina. Oh, abantu baseLesotho. Uqamba amanga manje. Uyithathe le ntambo wena. Intambo lena nganginikwe isecurity. Oh. So ngathi kule security nginike yona. Okay. Kanti into engayithola kulamadoda aseLesotho. Ngathola ukuthi bayongena phakathi imine. Okay. Ilaba biza bathini? Batamazamazama. Ayo angazi ke baba ngalwazi impela. Bake bavele TV. Okay. Okay. Ithi babatholakala kanjalo ke bababopha ke. Nakhona azange bathatha next. Okay. Lapho phakathi kwalomgudu wemine. All right. Abathathanga next. Okay. So mina into engayi esecurity la nginika le ntambo leze khopha. Okay. Ngathi zibuya kubo. Qamba amanga. Ubani ukufundisa amanga? Ilona lishilo police ukuthi amba uthatha intambo uqamba amanga. Nona zange lisho njalo. Yes. Into ewayisho yena ne ukuthi to reach that target. Oh, is you need to operate like that. Okay. Like uzenzele wakunikeza amasu. Yeah. Okay. Ukuthi ukuze ukwazi uresho 60 wabantu. Okunye kufanele wena uqamba amanga ukuthi bakwenzele abantu. So usathina wasekunikeza ke manje amasunke. Ukuthi ke uzowaqamba kanjani lamanga. Uzowaqamba kanjani lamanga. Okay, wasuqambela abantu baseLesotho ke manje. Okay. Bona abazange bona beba inhloso yabo ukuyojonja. Laba baseLesotho lapha emayini. Kodwa abangathola lutho. Azange bathole ngenxa ukuthi safike saba disturb. Okay. Mase niba disturbile seniyababamba usuthola into manje ephoyiseni. Enizobabhica ngayo ukuthi sibabambile nansi into abayenzile. Okay. Ukuze yazi why le khopha yiyo eyobacindezela ibe ufakazi ecourt. Okay. Okay. Ithe baba kuyiqiniso ukuthi nona babambe bezoganga. Kodwa abakwazanga ukuthola something ngenxa ukuthi ngiba disturbile. But manje sikucreate amanga manje ukuthi sibabambe nalokho so that bezokwazi ukucindezelwa ecourt. Okay. Yes. All right.
So ithe bababoshwa ne ngathi nginike lesaka lele copper kanti le security lesaka leli nalo buyafuna ukuyolithengisa lesikho ngathi ukuze ungaboshwa nginike lona Okay. ngicindezela labo bantu Uyakwazi wena umsesha. bekasazi bekasazi Okay. ngoba bese ngaziwa vele Nawe uyalithatha kumuntu naye usho nawe intshontshile ufuna ukulidayisa. ufuna ukwenza Nawe futhi manje uyalithatha futhi ukwenza umkhuba wakho. Kusho ukuthi kufana namaphoyisa afika athi ekudayisa ama drugs. Sizwe ukuthi kunezinto kanjalo. Afika athatha ama drugs kanti nawo futhi basowathengisa noma bayowabhema bathi ukuthi utshwala obungekho emthethweni bawuphuza noma babudayisa. bathengisa Bayenza ngazathi benza umsebenzi kanti baqamba amanga benza umsebenzi. Isikhathi sokuphenduka manje bafowethu. Uma wena uyiphoyisa uyakholwa usindisiwe uyayazi into kanjalo kodwa uyaqhubeka uyasebenza nabo it means uyavumelana nabo it means you are encourage a promoter in corruption yabo the only way ukuthi uyihlambulule ingcwelisi ukuthi uphume phakathi kwabo then futhi nakhona lokho ngeke umoya ingcwele akunikeze ukuthula mase uphenduka ngokupheleleyo ufuna ukuthi uyi-expose lezi zinto ukuze uyihlambulule ukuthi wena usiyona ingxenye yalokho ingakho nami ngiphumela obala nje ngesystem yalelizwe ngoba bengikuyona manje ukuze unempeza wami uhlanzeke kufanele ngisho ukuthi i-world system ibusathana so okay qhubeka baba so ithe bababoshwa lamadoda selisutha ne beke into ebhlungu babusibi izinto engizenzayo libele nyayi prison backslide into yokucala okay backslide into yokucala ngoba usitu ngisukile kuNkulunkulu but ngilibele nyayi prison uyoshumayela backslide ngiphila lewe ngiphila ngakho and ushumeza abantu lapha ababoshwe ngenxa yakho futhi baboshwe ngenxa yami futhi kahle hle isono phezulu kwesono isono phezulu kwesono udlala ngoNkulunkulu manje and ushumeza abantu into kayiphili wena izinto bengizenza okay ithe mababoshwa legenga selisuthu okay ngiyithathe le copper ngiyise kulo le phoyisa lelomlungu okay ngithi kule phoyisa lomlungu uthi hayi man angiyenzanga kahle man le ntambo le copper le ntambo leze copper isithole kule security but hayi don't worry you are doing a good job a good job ngicamba amanga nebeze kulahla manje hayi so bacindezela ngayo ikhodi don't worry hathi kanti kopharithwa kanjena kanti opharithwa kanjena kanti ya ngithi nje ukuthi abanye abantu baboshwa nje ilento okay abanye ke bawayenzile amacala yes but deserve ukuthi baboshwe but abanye cha but don't worry kahle abantu abanamanga kahle yimi njengomsebenzi nalabantu lamaphoyisa lawa manje ngithi man awucabanga ukuthi is right na ukuthi ngibadedele ngoba abayenzanga next sifike sabadisturba bengakantshontshe bathi yeyi so yobacindezela ngayo court ngathi okay ngicela ungaveli court ke mina okay ngathi mina ngicela kungaveli mina ecourt because of why because ngokuthi mangiyovela ecourt kufana nokuthi labantu laba bazohlanganisa ngiyayazi imikhuba sejele ngiyazazi kwasho zopharitha kanjani emajele bayakhona ukorganize ukuthi bakuhlanganise negebengu ukuthi bakubulale amaphoyisa iboshwe oyiboshwe ozikhlase negebengu bakhona ukuyenzela amasu okay ukuthi wena uboshwe like ufe bakubulala okay ngenxa ukuthi baboshwe ngendaba yakho okay okay so ngamcela le phosa athi ngicela ungaveli okay court for the sake yani yempilo yami okay kwathi okay is good angeke uvele court but le ntambo lezi mele ziyovela okay bye sivele ke ingidle lento kunembeza wakho manje ingidle lento ukuthi kuqala labantu baboshwe lamanga and ngazi kahle ukuthi abatholanga next lapha nemine
uyalazi iqiniso wena. ngiye kulo lephoyisa lomlungu sesikhuluma private Okay. ithi hayi man angiphatheki kahle man kuthi labantu laba man baboshwe ngamanga wathi lephoyisa wathi relax ithi man anye ngiphila amanga wathi relax cool down asiqhubeke senze umsebenzi Okay. uyicalile ngathi uyicalile Uqiniselela ukuthi you are chosen. eh Kodwa uNkulunkulu usekhulumile nawe ukuthi angikufuni lo msebenzi. Yeah. Wena wangalalela. azange ngalalela Uyabona manje ukuthi kwenzakalani. eh Usungena kwesinye isigaba manje sokuqamba amanga manje. Baningi abantu abazophazamiseka impilo zabo ngenxa yakho. uyayibona Okay. ay sichubeke ithe masichubeka sisebenza kanjalo ke ne nami sengena loyo moya manje Uqamba amanga. uyocamba amanga manje Usuyayibona manje ukuthi right lento. I-wrong njalo. uyayibona nami wangena loyo moya ithe mawungena loyo moya thola ukuthi ngaleso sikhathi benginalento leyo ukuthi khona isigebengu bengasifuni kakhulu bengazwisisi bengasithandi leso sigebengu sasidumile Okay. eHeidelberg anti eHeidelberg idorobha Okay. bese lokishi iRathanda Okay. sasidumile leso sigebengu sasidumile sithengisa ama-drugs Okay. bengasifuna la sambe khona Okay. nga-eda Yeah. manga Yeah. ngamcambela manga yazi ngayenzani khona enye imoto ne le moto le site le ngayithatha ne Yes. imoto esetshenziswa impimpi ukuthi abayophenya kumele bayophenya ngayo Okay. so leyo moto lena njengoba isetshenziswa impimpi so bese kuningi impimpi ngangisebenza nayo ukuthi makayoyenza as a stolen car mina ngayithatha ngayibeka ejaribini lakhe Awu. angekho leso sigebengu leso ngabe ngafaka nekhiya lapho ngaphansi kwecarpet yakhe kanti akaboni kanti ngaleso sikhathi leso the mangishiya lapho le moto ngahamba the mangihamba ke ngamtshela ukuthi hayi sengishile ejaribini laleso sigebengu Okay. lesi sithengisa ama-drugs sengishile imoto ngaleso sigebengu leso bayenza ukuthi ibizwa kuphi emoyeni Okay. itholakale leyo moto Kulesi sigebengu. kuleso sigebengu kanti naso lesigebengu lesi asiboni ukuthi siku-trap Okay. asiboni so sengivela nami ngithi le moto ilahleke kuphi eThembisa kanti imoto yethu esisebenzisayo Ibekwe wena lapha. ibekwe yimina uyabona kanti ngazi kahle ukuthi imoto yethu esisebenzisayo ithe basibophe lesigebengu babasibopha lesigebengu ke lesigebengu sazi ukuthi yini Okay. Usifake kule trap. sazi ukuthi yini Okay. Siyingozi. siyingozi sidumile even ukungibulala ngangibulala Okay. sidumile leso sigebengu sona besithengisa ama-drugs All right. sidumile lesigebengu so bengasifuna la sambe khona besihlezi silwa mina naye njengoba silwa kanje sihlezi silwa mina naye sibangani naleso sigebengu besibanga intombazana Okay. besibanga intombazana ngoba yena unemali mina nginamali yangishiya kanjalo le ntombazana Okay. so bengibe ngiba nalento leyo Okay. Okay. So siboshwe lesigebengu Ufuna revenge ngomthetho. Okay. siboshwe lesigebengu ke sithola ukuthi yini bese ngithi kulesigebengu akutshela ngathi mina la kimi akudlalelwe beka ukuphi manje Okay. Okay. lesigebengu sathi kimi wangabuyile uba umfundisi ndana ukuthi uzolwa nami kanje loda songazoyenza lento nginca intombazana ngithi anginandaba okusalayo uboshiwe
lingibambe ngesandla lelo phoyisa ke lomlungu ke lingijabulele ukuthi ya ngiyenzile umsebenzi ngoba lesigebengu besisokolisa wonke amaphoyisa Okay. but mina ngakhona usibamba Usibamba. hayi okay Okay. itholakala imoto ke ne manje njengoba itholakala kuyo leyo moto leyo ngakho uthi manje singenze njani ke lapha kuSpiya ngicabanga amanga futhi manje ukuthi le moto isuke kuphi isuke laphana la ekhona khona station samaphoyisa bayibiza bathi 13 Okay. ise anti enye ise Germiston enye ise Vereeniging Okay. but sasibeke lapho All right. kanti anti amaphoyisa vela bayazi but beyanziwa yithi impimpi Okay. ukuthi sisebenza ngayo Okay. ngifuna amanye amayasukela ukuthi soyilanda Okay. le enye impimpi ngiyibize uthambothe yakho ufike uproduce amaphepha Oh. wayenza njalo ke leyo impimpi leyo wayiproduce amaphepha bamnika leyo moto ke sichubeke ke siwenza lowo msebenzi Uqamba amanga manje futhi. uqamba amanga manje futhi uqamba amanga hey Yeah. ngitshele leyo impimpi lena le ngisebenza nayo time manje ebafu yasilento enyenza la akusiyima angithandi lento enyenza lana ma sikumele manje abantu ukuze baboshwe kumele ngiqamba amanga anti nakakhola kaSiliswa Yes. wathi hayi ndoda indlela yokuphila asichubeke sicamba amanga sithola imali hayi ngichubeke ke langa lakhona kagulu babuncane ya kagulu babuncane langa lakhona because ngangidinga imali ukuthi abe akhona ukugijima ezibhedlela Okay. Okay. yeah All right. angidinga imali lapho ukuthi ukhona Yena sele nabantu babomncane. anti ubaba sewashona Okay. Okay. ubaba sewashona Okay. ngoba ngithemba like ngangihlezi ngiclose naye Okay. yeah Okay. because ngangifuna be right ubabuncane All right. okay ubabuncane ke alibela gula kanjalo ke ne libele ngiqamba amanga manje ukuthi ngimise kule bhedlela eyibizayo lezi le bhedlela eyidurayo lezi ukuze abe right alulama thola ukuthi okay usiza akalitholi so ngiyabona ukuthi nalapho ke induku uNkulunkulu wayengibeka nayo Okay. ukuthi uyangikhuza angilaleli Awulaleli. uyangikhuza angilaleli Sesithe sigebenga ubuyele ngane ebufundisini. sisho njalo isigebe awubuyeli ngani ukufundisini uyayibona so qhubeke yabona ngalo qamba amanga manje thuba thu repeal thuba thu repeal bese ngiphinde ngenze njani vele langa la khona loyo umuntu waboshwa lona wayerepile ngakho ukuthi manje usumele wenze njani uadd amanye amanga manje Awanike manje. ukuthi urepile waphinda uqale wakushaya wakuhlukumeza Oh, okay. Uzicala lizoba nesisindo. ukuze icala libe nesisindo kumele manje uadd amanye amanga manje Uze lo muntu acindezele lapha ejele. ukuze acindezele Akajezeli phela icala lenzile sekhona nanga awenzanga amacala. Amaphoyisa enze njalo vele. ba operate njalo vele ba operate njengoba ngichaza ukuthi ba operate kanjalo like ngizathi itarget abanikwa yona nathi nje besilibe ngiyimpimpi kanjalo nganginike leyo target leyo thola ukuthi kwesinye isikhathi bokuyenzakalani ngizofika kuwe ngizofika kuwe nebakuSpiya ngifike ngizozenza umuntu ocela amanzi nje Okay. thola ukuthi ufike nje ngizenza umuntu ocela amanzi nje Unganaki mina. awunaka nithi awunaki ngifike ngizozenza umuntu ocela amanzi mangifika lapho ke thola ukuthi ayikho into engiyitholayo ayikho into engiyitholayo ngokuthi uyokunindi ibe khona ubeke something like ama drugs thodo nawo umuntu ama drugs ufike ngwabeke lapho like ngizathini indlela i-structure Strategy. sasihlezi sinikwa sona sasihlezi sinikwa sona Wena uletha ama drugs la kumina. Uyazi anginawo ama drugs. ngazi kahle Wenza indlela ukuthi ungicela amanzi kanti ufuna ukwashiya ama drugs. Bese niyabuya futhi bese
sizophenya la ndoda kunama-drugs sizothiwa ngama-drugs Eh. the indoda akunento yasima-drugs mina niphenye niwathole yini lena kanti nini niwabekile kanti thina swabekile nikwenzelani lokho anithi thola ukuthi ngaleso sikhathi masukwenza ane ukuze sireach leyo target leyo lokasister uzitholele leya mali yana yes bazalwane nele uzodaba u1 Timothy chapter 6 uverse 9 verse 10 ukuthanda imali kuyimpande yakho konke ngokubi uyabona ukuthi lo muntu uzatholela 50,000 kaphezulu 50,000 rand ngenyanga sefune manje kuritual lo 60 abantu iboshwa uyitarget ufuneke baboshwe nawe yazi ifield nokuyona emsebenzini nokuyona kuyiprofession nokuyona uyazazi izinto zenzile engekho right unembeza yakho yakulahla kodwa konke okwenzile ubukwenze egameni ukuthi ufuna imali and ngenxa yalokho ulahlekelwa ukukholwa uverse 10 na uFirst Timothy chapter 6 ulahlekelwa ukukholwa ikwaza nemjunju uphile ebuhlungweni manje unembezo yakulahla uyazi ulento iyicala phambi kaNkulunkulu so kunabantu abagcina beaffecteka kuningi nje ogcina kuphazamiseka uNkulunkulu usazokwahlulela konke lokho yithuba lokuthi uphenduke manje ucela uNkulunkulu akuthethelele ubize igama lika Jesu ubize igazi lika Jesu ihlambulule udele konke ushiye konke qala impilo entsha ilokho esizokusho nje kule channel egameni lika Jesu angazi mfowethu ngendlela engizwa ngayo khona asekutholakala njengamanje kulobufakazi sokuthulile iclear manje indaba ukuthi kuqanjwa amanga ubufakazi bakho ngeke kuphele but ngiyakufakazela njengamanje kulobufakazi bakho ukuthi impela kunjalo kwisystem yalelizwe nami ngibuya khona bazalwane nawe nje ungilalela uyakwazi lokho kusetshenzwa ngamanga khulumeni walelizwe embusweni walelizwe kusetshenzwa ngamanga ayikho indawo ngenamanga uzuphunyuke masusu usubambeke indlela athile efuna uqamba amanga yes so langa lakhona ane mangilibele ngicube ngiyazizwa ukuthi angisana kuthula angisana peace ngathi ngapha ngiyahamba ngishumayela ngishumayeza labantu and mangilibele ngibhizi ngishumayeza labantu baboshiswa yini and ngapha ngibacambela amanga abanye abantu okay abanye baboshela amacala bawayenzile yes abanye kethu ukuthi usededile sengizedele wona because ukuze limcindezele icala aboshwe bengeze kumcindezela icala lensile bengeke limcindezele asilimcindezele ngenxa yamanga akho ngenxa yamanga ngizithole sengasabi naleyo peace lena vele angisazi ukuthi kuyenzakalani hey kubeke manje ngiyovakashela ubaba omncane ngimnikeze le mali ngimthengele ukudla imthela bokhosi baba omncane abuza athi ndoda angisakutholi kulamalanga uyithathaphi imali ukuthenga lezi zinto hayi ngithi noyadlanga so baba omncane wayicabanga ukuthi ngenzani wayicabanga ukuthi ngahambile ngayoganga wenze robbery anti niyazazi ukuthi sisebenza kanjani ubuyazi ukuthi kwahamba eEurope ukuthi mina ngibe right so akhosa ukuthi ngimtshela iqiniso ukuthi hayi babuncane impimpi yamaphoyisa kanti ke ngambanga wesi ngoba uyazi ukuthi kunomngozi omngakanani leyo nto uyazi ukuthi nobungozi obungakanani so ngamtshela ukuthi abanye ngize ngibacambela namanga ubaba uncane wathi kimi ushumayela kanjani etshele kunabantu bacambela amanga ngakhosa ukuthi ngenze njani ngiyoba lapha nejele ngiyoyeka lapha nejele ngakhosa ukuthi ngiyoyeka lapha nejele ukuze manje ngikhona ukuchuba lo msebenzi ukushumayela ngakhosa ukuthi ngingasayi lapha nejele ngingasayi ukuyoshumayela ngakhosa ukuthi ngistop ngacela nabo ukuthi ngicela ukuma ngingasezi kuzoshumayela ngenxa ufuna ukuqhubeka nomsebenzi wompimbi ngincede ngifuna ukuqhubeka ngomsebenzi wompimbi so abaphathi balapha ejele bathi siyakuzwa ndoda but siyakudinga lana mos uthi uqhubeka ushumayela nithi mina angisafuni cela singaphikisani angisafuni okay umphathi wejele wathi hayi
mawufuna ukubuya futhi uya welcome kusekhaya washo njalo. Hayi ngichubeke ke mina ngalo msebenzi oba impimpi ke. Okay. Ngichubeke ngalo msebenzi oba impimpi ke. Ithi mangichubeka kanjalo ngiba ngenza lo msebenzi oba impimpi ke ne. Ngo 2022 khona ngale Heidelberg. Kunale ndawo ayibiza bathi eRansbeck. Okay. Indawo ehlala belungu. Okay. Ngathola amaphoyisa lapha athengisa ama drugs. Mangithola amaphoyisa kangisikhathi se-load shedding ngalezo inkathi. Okay. Akuthanda ugesi usathanda ukuhamba. Okay. Ya, ugesi usathanda ukuhamba ugesi. Bayibiza bathi load shedding. Usathanda ukuhamba ugesi ngalezo inkathi. Okay. Mawuhamba eRansbeck ngo8 ebusuku. Ngo8 ebusuku ubuya kuphi elokishini. Okay. Ngise-Ransbeck ngo8 ebusuku se-Ransbeck. Namaphoyisa athengisa ama-drugs. Khona ifoni enganginikwa yona. Okay. Le foni ikhona ukukhipha Alright. nasebumnyameni. Okay. Khona ukukhipha nasebusuku. Qhubeke ngishude. Ngibone vele babhizi vele la. Maningi ama-drugs maningi. Qhubeke ngishude. Kanti elinye iphoyisa lengibhekile. Manje ngibheke kanjalo. Lifike lephoyisa lingishanye impama la. Athi impimpi ndini. Asibambe lapho ke. Asibambe lapho ke. Ngiyaxolisa ukusho njalo manje. Ngiyaxolisa ukukhipha lelo gama lelo. No, akunankinga ukuthi impimpi ndini. Angithi usho into eyenzeka. Ngithi asibambe lapho ngenxa yesikhathi ngifuna le video ingabindi. Then sothola ithuba futhi sokwenza part 3. Ungakhohle ukuthi ugcine kuleli phosa lekushaya lethi impimpi ndini. Angithi usho into eyenzeka. Okay. Right. Uyezo part 3 bazalwane ngokufunelwa inkosi egameni lika Jesu. Siyafisa ukuthi le video ingabindi kakhulu. But kule video sesizwile, lokufaza sesibuzwile nginesiqiniseko umoya ngcwele khona kusho inhlizweni yakho. Ngicela sivale ngezwi. Isambulo chapter 18. Isambulo chapter 18 uverse bani uverse 4 wakhona uthini? Uthi uverse 4. Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini lithi phumani kulo ililona eBhabhiloni. System yalelizwe eBhabhiloni. iBhabhiloni isystem ebuso uSathane. Bantu bami phumani kulo bantu bami. Obani abantu baNkulunkulu, abantu labaNkulunkulu abasindisiwe abakholwa inkosi uJesu. Ukuze ningahlanganyeli nazo izono zalo iBhabhiloni. Nokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Uma singaphumi kwiBhabhiloni system sohlanganyela ezonweni zalo siphinde futhi sithole inhlupho mase sihlushwa nathi sihlushwe kodwa sibe singabantwana bakaNkulunkulu. So umyalezo uthi phumani phakathi kwalo. Sesizwile manje siyabonga kakhulu kule part 2. Ngokusizwa inkosi sethemba ukuthi ke sizolithola ithuba ukuthi senze part 3. Umfowethu lapha egcine khona aqhubeke. Kusekuningi ubufakazi bakhe buningi bude. Kufuneka siwazi amaqiniso. uNkulunkulu uyadalula isikhathi sokudalulwa kwamaqiniso manje. Kuhlanjululwa ibandla liyangcweliswa ukuze likwazi ukuthi lilungele ukubeka inkosi ethu Jesu. Uyawuthanda umsebenzi wakho, usekweletini, unama commitment athile, but ikupho okukhethayo ukuthi uqhubeke nempilo engamthokozisa uNkulunkulu yalelizwe. Ozothi makubuya uJesu sala ohluthweni noma ozothi mawufa uhambe esihogweni. Ukhetha kuphi ukuthi ongenani ulahlekelwe lokhu kuphila lesi sikhathi uze uJesu akufice ungcwele mayisehlutha ibandla noma mawudlula emhlabeni ufa uhambe ezulwini. Ukhetha kuphi? Ngicela ukuthi sivale lapho ke baba. Okwani manje part 2 ake sigoqe kanjalo. Kulokho sokufakazile yini ongaxwayisa ngalo abazalwane yabona. Umuntu othi uyakholwa nje usindisiwe ungamxwayisa ngani lesisimo. Mina into engacwayisa abazalwane ngayo baba uSibiyane ukuthi abazalwane noma kuthiwa bathi noma isiphi isimo abahlangabezana naso. Okay. But bangasuki kuNkulunkulu. Okay. Backslide kuNkulunkulu. Okay. Ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi bangazitholi ngeba kule position kanguye. Alright. Bangazitholi kule position le. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu umusa wakho abaphezukwana. Okay. Phela babuswe ngabedala ngafa. Ngabe kade wafa. Lezi zinto ezixoxayo
abedala ngafa abantu abasurround mina abantu abangithandayo abantu abangikhathalelayo ngabe abanye babo ngabedala bafa kodwa uMsaNkulunkulu wagcina uNkulunkulu wangigcina ya isizathu ukuthi ugcinele khona ukuthi ufakaze ngaye ukuthi ngifakaze ngaye hayi ngoba ukuthi uhlakaniphile siyabonga kakhulu iseluleko isixwayiso ningasuki uNkulunkulu isexwayiso ungashiyi uJesu Kristu ungashiyi ukholo ungashiyi uNkulunkulu ungashiyi umthetho kaNkulunkulu ngeke usazi isimo sakho sisophetha kanjani ungabackslider bese vele kufika ukufa umfowethu uNkulunkulu menzile umusa ungasho ke nawe uthi kuyokwenzeka ngoba kwenzeke kuyena cha nje uNkulunkulu ezokuxwayisa nje njengoba sikhuluma kanjeni iumusa uNkulunkulu akwenzela wona lo ukuthi ke ulalele uphume endaweni uNkulunkulu angadingi kuyona uze kwi-perfect will kaNkulunkulu siyabonga kakhulu balali ngicela sivalelise la usho inombolo yakho ngiyabonga kakhulu bazalwane ngiyamsho kunye nizakuthola ku part 3 inamba yami ngiyayiphinda futhi 072 072 27 27 611 611 57 57 inamba yami ke leyo ke anibhala malokhuza ababhali awubhali lutho Ba- she voice note iphela ukhuluma ngevoice note noma ufone noma ufone okay because mawutype ungifaka enkingeni all right angeke ngiyifunde leyo message leyo okay ngiyacela kakhulu siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu abusise kakhulu siyabonga balalele siyabonga kakhulu emakhaya uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu amen